Hey yo, boom, Mzansi, welcome to it, guys. Welcome to King Ginger TV, and this is Angisakufuni. On this show, it's whereby I give people a platform to break up. If you are dating someone and you feel like a relationship yenu ayisahambi ngendlela ofila ngayo, make no problem. Yenza leyo problem kube yeyami. Make me the one that is gonna help you to break up. Hlukana nomuntu wakho ukuze izinto zenu kungabe ngathi niyasangana emakhanda, kungabe ngathi ni toxic, kungabe ngathi kunenkinga. Igama King Ginger bafethu, iKing Ginger TV, mongaka subscribe usenkingeni. Tshela umngani nomngani enza into right bafethu. After the break, I will be bringing you in. Oh my brother, ufuna ukungichazela ukuthi yena yini inkinga yakhe emenza ukuthi afune ukuzolahla isiqandamathe sakhe 99 la eshowini. Kusemzansi, ngithanda njengoba ningithanda. Hey yo Chris, do the right thing my brother. Take me straight to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi mtimanje umabuyo bampolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Alright, Mzansi, we are back at it. Igama King Ginger bafethu, and ngiyazi ukuthi all of you have been waiting for this one. Ukuthi yini lena eyenza my brother afune ukuhlukana nomuntu wakhe. But we all know because sonke siyajola. Kuma relationships kunama problems ajwayele kuba khona. Kuma relationships kunama habits ajwayele ukwenzeka. Uthola ukuthi wa-tolerate at first, but isikhathi masamba ugcina ungasakwazi ukwa-tolerate. I think kule relationship it's one of those problems, but it's ngisondeza my brother kube huye ochazela thina ukuthi kwenzakalani. Mfowethu, ngicela uze ngapha mfowethu. Ngicela ungihlalele la. Njani nduna? Hayi ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Ubani igama? Igama uKatleho. Katlego. Wakamphuthi. Yes. Katlego kukuphi ekhaya? Ekhaya kuseduduza, ngihlala eduduza. Eduduza. Sure. So Katlego ukwenzani umjolo? Hey, amjolo yangivurvaya but wami hayi khona. Hey kunzima emjolweni, yazi emjolweni hayi ziyabuya. Serious. So take us through. Usibizile ufuna usizo lethu uthi kwenzakalani? What's going on? Yeah, so but wami basically namhlanje nje ngize la because ngidinga ukuzohlukana nomuntu wami. Uyabona? Igama lomuntu wami uLebu. Yeah. So uLebu sengithandane naye for about 3 years. You understand? But manje sengisindisiwe. Manje sengikholwa. Angisazenzi mina lezi zinto lezi zokuphuza and stuff. Okay. And yasixabanisa leyo nto leyo sinolimi because mina manje sengihamba endleleni zokukhanya. Uyayibona leyo nto leyo. Yena usasele lapha ya kulezi indlela and manje angifuni ukuthi ngimshintshe. Ngiyakuzwa. You understand leyo nto leyo. So ngifuna ukuthi asale yena nezinto zakhe. Nama ngivumela ukuthi ngiqhubeke nento zami. You understand? Yes. Shendere popo. So umfowethu uqale nini ukumbona ophezulu? Hayi ophezulu ngiqale ukumbona nje ngina 6 months. Una 6 months uphendukile. 6 months ngiphendukile. Yini lene kwenze ukuthi uzugcine uthatha ukuphenduka nceku uguqula impilo yakho? No wena bhuti wami yazi ukuthini? Izwi liyayihlaba inhliziyo. Uyayizwa leyo nto leyo. Nami kimi lifike la ihlaba nje inhliziyo la ngibonisa ukweduka kwami. Ngase ngivuma izolo. Yebo. Ngase ngiyaphenduka ngiqala kabusha. Manje umphendule ngani uLebu? No uLebu ngisabathe ngiyazama bhuti wami lo muntu lo awustubborn. Yebo. Lo muntu stubborn usho ukuthi hayibo ustaponi akasakuzwa noma esebona isithando sakhe sesiguqu akezwa nix yabona futhi mawuthi uthinta indaba yezwi lenkosi uLebu uvele asangane kokugcina
weekend in a weekend ungena nokuphuma yena uhlala vele nje aphezulu kwembamboshe imbamboshe uyaphuza but wami and uphuza kakhulu ke manje ngazi ukuthi uphuza kakhulu kunaqala yabo lokho yasasiphuza so2 wayephuza kancane hayi manje ngathi uphuza kakhulu manje wena mfowethu yini lo ufuna ukisho kuyena mesefika lana njengoba ubize angisakufuni ukuthi izokusiza ufuna ukuthini yena kulebo makafika la into engifisa ukuyisho nje kulebo mina bhuti wami ukuthi lebo ngicela ukuthi mina nawe sehlukane. Can we please go our separate ways? Nice one. Because I have been trying to tell her ukuthi sengiguqukile manje and ngiyabona wena ufuna ukuguquka. So asihlukane when uyele mina ngiyele kodwa hayi unenkani le. Unenkani. You know my brother ngiyathanda indlela izinto zakho sufuna ukuzenza ekukhanyeni ngakhona. Kwakuhlukana naye ufuna ukuhlukana naye ekukhanyeni. Ungahlukani naye ebumnyameni. Mfowethu ngiyakuzwa mina. Ngiyabonga bhuti. And ngikuzwa kahle manje esontweni ukhona mhlambe uncakuzana obusumbonile hayi esontweni bakhona kodwa kwamanje nje yabona ngisashayela phansi kodwa hayi khona bakhona kodwa usatrayisi kodwa nje okwamanje ngisashayela phansi angithi ngoba ngisafika enkunzi angifuni babone ngazi ukuthi manje yabo mina ubani kodwa lo ngathi ubusumbonile ungane yambishop noma ungane yamfundisi angazi phela ziva zinhle hayi bakhona bona kubakhona kodwa hayi ake ngithi nje okwamanje bakhona so ulebo somfonela manje ukuthi eze ngicela ukuthi ke ungabusawashintsha ke umqondo wakho angithi ngeke ushintshe umqondo manje sefikile ulebo la uphinde umthande futhi hayi ngeke ngisawushintsha umqondo I'm certain I'm sure ukuthi na kanjani Dlamini akufonele lengane madoda ubafu se right kakhulu yabo kufonele lengane mfowethu ubani ulebu le konje wena kahle hawu waseduduza Hello, ulebu le ngikhuluma naye? Yebo. Sho, lebu sesila eparkini noKatlego sikulindile sicela ukuthi usondele ke. Lebu? Yebo sila eparkini besacela uze. Okay. Yebo siyabonga. Kanti bungamtshelanga ngani izolo ukuthi sizohlangana njengoba sethu sondele ngathi akasazi ngiyabonga Dlamini. Kunzima ukukhuluma nalomuntu njengoba uyabona manje wena wakhuluma naye kokuqala. Ngakhuluma naye kokuqala. Kunzima ngani pho? Uyabona makafika la uzombona. Uzoyibona ukuthi inhloboni kaPende le engikhuluma ngayo la. Wena umthathephi? Mina mfethu usahlangana egroovini naye angithi ngoba bengichazile vele ukuthi sasiphuza so2 yabona so sethaveni so sahlangana khona nje egroovini kwaba ukuthi nje siyaclicka you know from there nathanda zaduma yabona ucishe nenza abantwana kulo 3 ubenenhlahla awucabangeke usuphenduka uthi uyaphenduka kanti uphenduka uma wengane akaphendukile mfana wami nilwe uthi uyale uma wengane abe la uyayazi into nengafi mfethu uyayazi into nengafi uma wengane lo baby mom into nengafike leyo ke mfethu ke ngisho usemudini uyakhipha emudini ngoba akafuni ukujwayelwa kabi uma wengane akajwayelwa kabi asimsondeze usisi mfethu uzomtshela konke no ngiyacela bhuti simsondeze sisu dadewethu uhlala ngapha uhlale kahle ungaqethu kuwe unjani Ngiyaphila njani ngiyaphila usisilebo yebo uyamazi ubhuti yebo so ubhuti uyasitshela ngawe the way nithandana kahle ngakhona na the way akuthanda ngakhona na the way umhlonipha ngakhona wena ungathini oyithandayo ngayo ngithanda ubuhambulo bakhe ngiphi isikhathi hleza nami hleza ngeseke isikhathi akusibone ukuthi akuseka yini kuloko mfowethu khuluma naye kunento afuna ukutshela yona lebo right ngathi awukho right
right. Ngithi ngibheke emehlweni nje ngazi ukuthi vele nje namanje Uyangazi musa right. Anyways ngikulethe la kahle kahle ngicele ubhuti ukuthi azongisiza la yabona ukuthi ngiyikhulume le ndaba I'm sure sengitshela yona kwesi3 you know ukuthi lebo mina sengisindisiwe mina sengiyikholwa mina ngisaphuza Hayibo. mina ungahleki Angimamele. I'm being serious ngisacela ukuthi ube serious kayi1 mina sengiyikholwa mina ngisindisiwe angisaphuzi angisazihambi le indlela lezi zobubi From nini mamela umama wakho wena? From nini? yabo lebo mama ungena ngani Okay, hayi. So wena sister wena mawukuthi usebuyele esontweni ulalela uma wakhe urongini yini ufuna lalele wena lokhu No, right yena mina ngithi impilo yami ngizoza yonke into engiyifunayo. yikho kakutshela ke ukuthi ke umtsheleke yeah bengithi ngiyakutshela lebo ukuthi ngicela ukuthi sihlukane khona uzokwazi ukuqhubeka nempilo yakhe yasemathaveli Wena uzophila ngempilo yakho emasontweni. Yeah. Yes impilo Kanjalo nje. impilo sengiyikhethile leyo lebo entsha sha Ngoba ngiyakunika isikhathi ngiyakupha thuba anything you want. Ngihlezi ngilapho so. inkinga uphuzile namanje sisuphuzile uthandani savana uphuzeni Ngiphuza brutal namuhleka kacedi bheka uyahleka hey sorry mfethu kodwa umthande nje ne nanihleka no2 kanje sihlangane kuphi ngabe uyambuza from the start hlangane Awushilo ukuthi nihlangane khona. so yini emtshetsha yena makaguquka nami ngiguquke cha akasho ukuthi uguquke uthi sala wena la izonweni zakho wena namadimoni wena Wena nginamadimoni unamadimoni ngempela ngoba uyasho ubhuti ukuthi it's fine sala namadimoni It's akho fine ngoba uyangitshela ukuthi baby sizohamba sonke mara uphuze sometimes ngama weekends ke sometimes lokho sihamba sonke sitshwale indaba ungabiyeki sihambe ngama Sunday biyeke ngamana ngayeka yena ke hey yena uyakuyeka vele yambo bheka ukuthi angamana ngayeka mina manje but kuthiwa mina uvela ubuzomiyeka ngithi yeah hayi nami vele mawuhlabekiswa yini ke lapho ake ngimiyeke uLebu ngoba uLebu uphuza kakhulu Yeah. and mina angisayithandi le ndaba le and lebo into emkhalisayo my brother uthi uyamdakelwa wena usuka naye angisanganele no akasho kanjalo angithi uma usuphuzile usudakiwe so uma udakelwa yena hayi ukuthi uyakudakelwa kanjalo ngathi uyakuthuka cha usuke usudakiwe umdakelwa udakelwa yena ngoba usudakiwe usuke unayo so uyamdakela izinto sitshela abantu leso kanti akakudakelwa yini usuke ngadakiwe mina nawe usuke ngadakelwanga kuwena no yena uyangidakelwa yeah ayi mhlobo ungakhithi bisizulu udakela king ke go dagelwa utagela jwang no uyaphuza ke umuso yatago sister wena indaba kanti wena naye uyaphuza akasaphuza una 6 months eclean hayibo akusho next lokho akasakufuni mtshela ukuthi awusamfuni awusangifuni lebo ha awusangifuni ke bue ke awusampatla ka nna ha ke sa go batla yeah lebo ha yeah nna ke qetile ka wena wa utlwa ntho eo ulele pastor okay pastor alright nna se ke le moruti na ke fetoile ha ke fumane pholoso pholoso at least ha ke sa go batla lebo ha repent lebo ga o tsamaye ulonwa jwala ba hao le nna endelebo ngeke ufike ndawo ngalokuphuza utshwala into engabe yayenza ngabe ulalela ufather Enigma na uqondisa izinto zakho ubani uqala into zakhe sempilo zakazo esontweni mina ngeke uqala into zakho mase ukugijimela esontweni uNkulunkulu ukhona sendlini noma ungathandaza nasetshwaleni ukhona noma ungathandaza utshwala lobenze ubani buzele nje uNkulunkulu akabenzanga ukuthi ubenzi angisho ukuthi ubenzile abantu laba benzile yibo babenzile ngithi so wena uyini ngawe phethuga repent ngwana yes repent lebo I've been trying to tell you this ukuthi phenduka lebo ha ngiphendukile usetshwaleni uJesu lapha ezwini lenkosi wathi Zakhewu alcohol is not a problem ndisifikile yo wena awufuni ukehla Zakhewu emthini awufuni ukehla alcohol yenzi next umuntu usulahlekelwe inkinga indoda yakhe
ngitshele mfethu uthatha uyabo kunento ayishoyo lapho ukuthi alcohol ayenzi nix umuntu oyinkinga uyazazi uLebu izinto azenzayo mase kaphuzile Lebu uyasazi straight la wena osishayayo mase uphuzile Lebu uyazazi ukuthi iphentu lilahlela phezulu kweroof ngikhulule mina wena uyayishaya leyo nto leyo ba extract sonke lapha siyakwazi le chive yakhe le bakwazi kahle Lebu hang so phenduka Lebu hayi ngizophenduka sengekho ke mina ngeke ngibuye kutshwala noma uthi angilahle it's fine yeah ngitshela ugcina mfethu samfuni Lebu hang ngiyabonga angisakuthanda nami ngiyabonga lamalanga besihlezi uyimoshile impilo omunye umntwana Lebu because uthi uwe omenze ukuthi angene kutshwala azathi sihlangene kuphi yena ubuphuza kahle ngithi sihlangene kuphi ngishilo le ndaba ngathi bengiphuza moderate moderate ngaphosta ngakhoma ngesibhamu ngakufaka no lento yakhe ukuthi athenga amathunyana uthi iqale ngamathunyana ngama-3nyana njalo sekuhlale kuphuza impilo namanje uphuzile icrate ngingacala ukuliphuza ngawe Lebu hang angikaze mina ngaphuza icrate mina bengiphuza 1 is enough 1 is enough manje wena ungathi sebumnandini siphuze 1 sami solala 1 la uqala khona ubumnandi wena ufuna ukuyolala ngeke akasakufuni kodwa ukusalayo hayi kulungile ngitshela mfethu lezi zinto zakho lezi umuntu kusho nomuntu wena utholile esontweni wena umuntu uthola esontweni no akamtholanga kodwa khona ababonayo uma utholile angeke umuntu athi akasafuna umuntu omthandayo kushuthi unaye khona ababonile hayi usabafakile ufuna ukubona ukuthi nabo mamakhe umphelo umuntu lo esontweni umama ongiphela umuntu yazibona phela ngithi nama ngangifuni uyazibona izinto wayengakufunda ngabe busuku uyarasa futhi noma usubuya ngivulele kwaza angiphulele namawindi beka trenda la ku TikTok for ukuphula amawindi why mara wenza kanje adakiwe bongafuna ukuvula ngize njani yambo uyayibona inkinga engibhekana nazo kanguthi ubambile kami ngenza ngiyakhokhotha awuvuli ngenze njani futhi kami ngiphula uyabona ukuthi udinga nosizo lomqondo lapho u3 ekseni ngithi buyela la ubuya khona uzobuya kahle yabona uyadinga nosizo lenqondo uyalidinga usizo but wami yabona wena njenge professional ngathi ungamtholela usizo angazi sankha or AA or yini mara nje athola usizo bamsize uLebu hang ukuthi abe right nale yabona sekuze kwabona wena but wami ukuthi une mental illness ngitshela ukuthi asamboni asamfuni sengisho kwesingane no because into esizele la kwesithen ukuthi so kwesithen angisakufuni Lebu hang accept hayi accept vuma Lebu hang ngizothandana notshwala bami vuma hayi ngiyavuma siyabonga sisungagoduka uyekini siyabonga ungaphindi umfonele ungaphindi lokhu umbangela isicefe umblock and the next thing ubuye uzolungisa amafestero wami la owaphulile bheka uhleka waya uhleka mlili hey mara nkosi yami uyabhema infuthi uyabhema futhi and ubhema my brother let me tell you ubhema yonke lento ongayicabanga insango amaqhuqhuza yini ke le cigarette indlele amaqhuqhuza waqhutha lapha esigangeni awafaka ephepheni athi bese makathi athi qwa awu mara yazi mfethu ubaba wakho uyakufuna mfethu uFather Enigma ubaba wami uEnigma yakufuna no welcome mthatha uzizwa njani njengoba ukwazile ukuthi umtshele ulokhu zami uthatha samfuni no sengizizwa ngisizakele bhuti wami ngiyabonga kakhulu ukuthi ngize la eshowini just nje yabona ngizokuthula lokho sesifubeni sami ngimtshela uLebu hang ukuthi Lebu hang I am through with you and I'm thanks yazi awuthama I'm sorry man to cut you yazi if you can meet ubrother Enigma mhlambe kayi1 mhlambe ungaphenduka more kunalokho kuphendukile uyawabuka ama programs akhe ngiyawabuka ama programs wakhe lapha yabo hayi cha mfethu yabona mina ngifuna ukubukela wena because wena ungikhumbuza yena yes no izinto la baba lo yazikhulumayo ziqiniso kakhulu and nami njengoba usho ngizokhuthala ukuthi ke ngimbukele welcome mfake emotweni
Siyakwa Enigma manje. Thank you so much my brother. Awuthi you are free. Share ke manje esontweni. Siyabonga. Share. Mfake epasini. Ngizokufaka epasini. Ha. Yazi South Africa, I'm the first person ukuthi anitholele indodana kababa. Ayibo baze bafana. Nanokuphenduka kwakhe umfowethu ukuphendukela enkosini ngalezi zikhathi zobumnyama. Ya lo mfana bekufanele uyeke lo mjolo lengana le yajola nayo ngeke. Sigebengu lesi. Sigebengu. Ubeyitholele leli qhuqhuvala kwa Enigma leli inkosi yami. Hawu. Ay. Hayi umjolo wanyisa Mzansi. Yazi umjolo ngathi ungageza. Qeda ukugeza uqobe, uqoke, ugibela itaxi uhamba uyele kude. Ngoba umjolo umula hawe kunyisa. Hey ngidabukela abaqeda ukungena emjolweni. Basazophuma. Hey ngidabukela abaphakathi. Sebezokhala. Yazi ngidabukele nalaba sebezophuma. Kubhlungu. Ngidabukele laba sebephumile abasahila. Kubhlungu. Yikho kuthiwa umuntu ojolena isikhathi eside ukuhlukana naye hey kuba bhlungu kakhulu. Wozani la eshowini zohlukana kahle. Ngizonitutuza mina. Ngiyanithanda bafethu. Kodwa mase nibhedelana emjolweni ngizonihlukanisa. Chris, ngiyabonga mfowethu. Mzansi, let's do the right thing. Take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampolunu, Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey! What made you go to inkinga usekhathele isenge